Likhishiwe-ke uhla lwabaculi ekuyibona abazophefoma kwiGcwalisa Spring Picnic All White laphana-ke eThekwini. Njengoba-ke iNglamlenze yakhipha ukuthi ngempela kuzobhekwa amamiliyoni akhona kwi-albhamu egcinile ukuphuma. Engane wethu igcwama elisha lingenile lingene ngodlile laphana-ke laba unombolo 4 njengoba-ke bekubalwa abaculi noma kubalwa iy'ngoma ey'gcina ukuphuma njengoba abaculi bethe uma bebaleka babaleka kanjena. Njengoba unombolo 1 laphana kuyena uLimit eney'ngoma eziwu-10 ey'namamiliyoni, kuzoba unombolo 2 okumzukulu oney'ngoma eziwu-8 ey'namamiliyoni, kuzoba uGanjena oney'ngoma eziwu-7 ey'namamiliyoni, kuzoba uMthandeni oney'ngoma eziwu-6 ey'namamiliyoni, kuzoba uMenzi oney'ngoma eziwu-4 ey'namamiliyoni, kuzoba uSminoff oney'ngoma ey'ntathu ey'namamiliyoni, kuzoba uJive oney'ngoma ey'ntathu ey'namamiliyoni, kuzoba uStencane oney'ngoma eziwu-3 ey'namamiliyoni, kuzoba uNkosi Amagcokama oney'ngoma eziwu-3 naye noMafikizolo laphana-ke unombolo 10 baney'ngoma eziwu-333. Ngicabanga ukuthi kulesi skimu kusola kunumber 6 kuya kunumber 10 baney'ngoma eziwu-3333 ey'namamiliyoni. Iyona ndlela-ke eqashwe ngayo abaculi le njengoba kwakushiwo kwathiwa kuzobhekwa amamiliyoni kwi-albhamu noma-ke ey'ngomeni okugcina ukuyikhipha. Ngicabanga ukuthi nakuGcwama elisha kubhekwe kwi-albhamu not kulezi ngoma ezintsha ezamasingile ey'gcina ukuphuma eziwu-2. Kuthiwa-ke u-round 1 lona kanti amathikithi ayatholakala ngo-250-ke kuzona zonke iy'ndawo zokuthenga amathikithi ko-Tickets Pro nako-Shoprite nalaphana eSpar nako-Payzone nase-Checkers. Ngane zawethu asiphuthume-ke siyothenga amathikithi njengoba ubona-ke ukuthi ithikithi la-General Access 250 kanti i-VIP 1500. Amatafula ey'kwili-ke ayakakaphumi uhlu lawo noma seliphumile kusho ukuthi mina ongakaliboni ukuthi ngempela lo hamba kanjani. Laba abaculi abazoqashwa ngale koku-negotiate umculi okushuthi la usend i-quotation yakhe ngempela ukuthi nayi yena imali ayi-charge-ayo uma ngabe ezoperform. Akadinge imali ayikho, akadinge lutho. Kunjalo-ke ngane yasekhaya asihlangana nawe comment section ngezuvo lakho mayelana nalolu daba.